straps all baby luggage before leaving the gate area. Thank you. Ayibo guys, anofundisa ifundiswa bakithi. Nangu umuntu engihamba naye la. Uthi yena akayigibeli public transport. Please see a member of the KT now with all of your belongings. Njoba nizwa nje. Sise airport. Rank yama Bhanoyi. Sizogibela iBhanoyi. Uthi yena public transport nje ayigibeli. Cela ningichazela ukuthi kanti isingisi nina sifundayo sithi yini public transport ngoba phela ipublic transport i-transport ethwala umphakathi ngenani elithile iba yisendaweni ethile. Umuntu ke mengabe sezothi megibela iBhanoyi yathi ayigibela ipublic transport ayingeke guys. Sekudlalwa nangathi ke manje. Abantu bamaBhanoyi nje abazazi ukuthi public transport into yabo. Ukuthi kubizwa ngelinye igama irank nje ukuthi irank yamaBhanoyi noma irank yamatekisi akusho lutho. Futhi ke mina ke nje ngimtrusta kakhulu no taxi driver ngoba uyamazi ukuthi uyakwazi ngempela ukudrive shaya kuma pothole avimba ama traffic abalekelwe izimbuzi eziwela imigaqo lapha komasho. Ipilot wenza nje iphiza amabhathini iBhanoyi lindizela futhi utaxi driver ungcono ngoba usukwazi ukuthi le mali yakho iphethwe uyena. Hayi laba bangavumelekile ngisho ukucollect imali. Cha, asiyilungise nje leyo nto. Uma nje uyogibela iBhanoyi makuthiwa kusukume abantu abagibela public transport sukume eqala next time. iBhanoyi is a public transport. Asivumelane nje ngalokho bahlali. Bonke nje lapha base rank bazogibela yona i-public transport. Bazogibelane public transport. Zithi public transport. Now ama-public transport apakile rank. Now apakile. Ucansa lona ithi public transport uzohlala eduze komuntu ongamazi. Hayi cha ma asivume nje. Bhanoyi is a public transport. Ukuze singayiphoqi emphakathini silo sithi asiwagibela ama-public transport sisho sise rank sisho sizogibela yona. Hawu akukho phela nokuthi uthi hayi ngiyayidivert indlela mina ngicela ungehlise kwenye indawo cha. Wehle estopini okhokhela ukuthi uzokwehla kusona. All other customers, please remain seated. Today, your aircraft has marked a short bus journey away from the main terminal building.